Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu Uthando Nesthembu. Siyaxoxa futhi konke ngifuna ukuyi-addressa guys. Ngayikhuluma le before. Lapha yakuMzansi Magic kunothando Nesthembu ngesikhathi abafika ngaso. Bashade noMzansi Magic sibazi kanjalo. Ngokuhamba kwesikhathi bathola ikhaya lesibili Okusho Max. Kuyenzeka kube khona ongayibukanga Uthando Nesthembu kuMzansi Magic abambe sekusho Max. Ngesikhathi sebuke kusho Max sekhambe isikhathi. Lo obuke kuMzansi Magic yena uhambisane kanye nesikhathi show ibuya ngaso. Kodwa manje njengoba wena ubuye kuMzansi Magic kukhona mina nabanye esibuya kusho Max. Ukhona futhi oqale Uthando Nesthembu mhlambe ku season 3 or season 4. Wangaba nayo indlela yokuthi abuyele emuva ku season 1 season 2. Yilana ke omunye ezoba nemibuzo ngezinto angayibonanga mhlambe zenzeka ku season 1 2 3. Ngokusho Max ukhona ila ngihamba khona ngibheka impendulo kuThando Nesthembu. I-social media khona ila ngihamba khona ngibheka impendulo ku page laba bomseleku o lithini impilo Nesthembu kule Facebook ngicabanga kanjalo, ku Instagram Musa Mseleku namakhosikazi. So mangisesha kuvela mhlawumbe into ya 2018 because 2018 besebekhona. Kodwa lo ongabonanga ngo2018 uthola impendulo yalento ayibuzayo. Ayibi ke ndala mayinjalo. Indala kuwena ngoba uyibone ngaleso sikhathi yenzeka. Yilena mhlawumbe ukuthi ihlobo zakhe ziphi, thanks ma kanjani, ukuthandaza o ubufundisi, umfundisi, zonke lezo zinto. Because omunye ake ngithi nje uyibambe ku gossip page sekuthiwa uMseleku unesiphiwo sokuthandaza uMseleku umfundisi. But ama seasons asewabuke kuThando Nesthembu yila uMseleku engasaveli nalowo msebenzi. Kodwa manje mawukuthi ke lo usefika kule channel engixoxa ngayo kuyo noThando Nesthembu ngezinto engizibone ku TV show, abuza ukuthi hawu uMseleku wake waba umfundisi umfundisi okwenzakalani. Mina ngiya kwi-episode la uMseleku esevela khona nomndeni owayosiza ewuthandazela. Ngithathe lapho ukuthi umama ohamba noMseleku simuzwa ethi umfundisi uMseleku. Ivela lapho ngoba ngiyenze ukuthi uyibone ku-gossip page njengoba nami ngayibona ku-gossip page ngathi hawu uMseleku umfundisi. Ngibuka ukuthi hayibo abantu yazi bavele beyisukeleke nje into kanti yimi ongazi. Uyabona umehluko? Yimi ongazi because leyo season ifika ku TV angiyibukanga. Usikwe kuyini igama le-gossip page hayibo ngaze ngasho ngathi hayi cha lo usho ukuthi ziningi izinto asazoyiqamba amanga ke ngosaziwayo ne-TV eyokufundisa ivelaphi. Mase ngeke kusho Max ngibuka useason 2 or 3 angikho sure. Nangu uMseleku uhamba nomama khona umndeni awusizayo. Lo mama uyaveza ukuthi uMseleku umsizile before, so yingakho emlethe kulomndeni. Sesazi lapho ukuthi hawu ubuye enze izinto ezinje. Uyayizwa ke into isengazi ukuthi hawu kanti ngempela wayomfundisi. Kodwa kube ngabuka lela page ngagcina lapha ngathi banamanga bengizosala nalokho. Yingakho kuzofika kule channel uthola izinto vele kudala seyikhulunyiwe ku season 1. Anginankinga nazo because abantu engixoxa nabo kufana nokuthi si-review incwadi. Uma kukhona la sisala khona siyakwazi ukubuyela ku page 2 sesiku page 100. Ayihluphi indawo ke. La ihlupha khona ile yokuthi ke kungabe kusahlonishana. Ihluphe ngokuthi ke nevideo ungayilaleli mase uvela ufake i-comment engahlangene nevideo. Ihluphe ngokuthi mhlawumbe une-agenda yakho uzozama ukuyenza kule channel. Ihluphe ngokuthi mhlawumbe une-message direct ekufanele ukuthi iye kuMseleku uyilethe la kanye namakhosikazi.
Kodwa nje enye nenye mina siyaxoxa njengokuthi nje ngikufundela incwadi. Bese manje ngoba sengiyifundile incwadi angisabuyeli kuyona njengamagama ayo ngqo. Sengithatha ukuthi le ncwadi iphetheni. Ikuphi kokunemibuzo eminingi, ikuphi questionable, ikuphi esikuzwayo. Kuhlukene-ke njengoba kuyisithembu kuba ngathi sizothola more ngamasiko. Njengoba kuyisithembu sizobe sibuka ukuthi amakhosikazi azwana kanjani, into yabo ithini. Uyabo, ubudlelwano babo buhamba kanjani njengoba besekhaya elilodwa beno-husband oyedwa. Kuyashintsha-ke, baqale as friends, basuka kwi-friendship, baba osisi, basuka lapho kwase kuba nama-files-ke manje. Sekunento yokuthi ubani unani, ubani unani, kwase-ke kuqina kakhulu into ye-fan base because le division esikhona isihamba nokuthi khona osekuhleli kuleya khona ngenxa yabalandeli bakhe, khona ohleli lapha ngenxa yabalandeli bakhe, kodwa bonke labalandeli bayingxenye yothando nesithembu. Yahluka lapho-ke into. Kodwa masulandela kahle isitori uyabona ukuthi kuney'khala ey'ningi. Ngithathe nje ukwamukela isithembu. Mhlawumbe uma bezokhuluma ukuthi ukwamukela isithembu kunjani. Asikaze siweze onke amakhosikazi awu-4 ePhawula ukuze sazi ukuthi i-understanding kaMangwabe u-1, 2, 3, 4, 5. uMakhumalo u-1, 2, 3, 4, 5. Kube lapha nalapha mase uyabona ukuthi why lo mbuzo uphendulwe yini unkosikazi. Sebebabeke kakhulu ngokwabalandeli ukune-reality yabo. Kodwa bengizophendula lento yokuthi lokhu kudala kungakuhluphi kakhulu. Thina nje uMzansi Magic uqedile kodwa sesiku-Showmax. Ngithi bathe bahamba ngesikhathi shuthi baba ne-deal no-Showmax. Thina-ke sisala kuMzansi Magic singena ku-Showmax. Yilapha-ke sitha isigaxa. Masuthi hawu isigaxo singekho. Uyabo. Akufani-ke ngaleyo ndlela. Bengizolungisa leyo ndaba ukuthi kudala kunjani. Mase kuba indlela engikhuluma ngayo. Njengoba ngithi ngiyaxoxa Nkosi yami. Angikwazi nami ukuba nendlela yokuthi namhlanje ngiyazi ukuthi mangixoxa kuzoba kanjani. Ngiyaxoxa nje. Yabo kufana naleyo nto ukuthi uhlebela umuntu indaba yenzeka kanjalo. Ngesinye isikhathi ngizoxoxa into ende, ngizolanda, ngizonkanta, kodwa manje ayikho indawo ethi woza-ke ngenkani. Uyabo, landela into ongayithandi. Uyabo, ngoba angiqamba amanga ngithi ngikhuluma nge-content ekhuluma ngani mhlawumbe Nkosi yami. Mhlawumbe ngithi-ke ukudla, uheho ukuthi ukudla. Uthando Nesthembu, uMseleku nomndeni wakhe, Izingane zikaMseleku, namanye ama-TV shows. Inkinga enginayo isikhathi. Mhlawumbe ngibalile amanye ama-TV shows ngagcina ngingasawathintanga ngenxa yesikhathi. Kodwa angisho ukuthi ngizothini nje. Ukwenza isibonelo salento ukuze ngikhombise ukuthi ayiphambani ndawo into engiyenzayo ngokwami. Nangendlela engiyibuka ngayo, nanokuthi ngixoxa ngobani. Bakwi-TV show. Bakwi-TV show yilokho mhlawumbe okwenza ukuthi sihlangane ngoba sesikhuluma ngento esiyibukile sobabili, sobathathu. Makuyincwadi kungaba ukuthi ngiyakucela ukuthi thola le ncwadi. Owakuthanda Nesthembu ngiyazi ukuthi bakhona esibuke nabo kuMzansi Magic. So iyaxaka-ke la masifika ku-comment section sekuba ngathi bengishumayela yini. Ngilanda intshumayelo ngoba yi-TV show le. Makuyi-TV show bane-social media e-active okusho ukuthi ba-update laba babasupporta kwi-TV show. Sebeyazi ukuthi igama labo lilaphaya. So bazoba ne-social media account or page e-active yomndeni. Yonke lento ngiyazi ukuthi ixhumana kuphi because umndeni owodwa. Manje kube sengathi lana ngithe i-content maybe life changing or kube yinto mhlawumbe ukuthi ngikhuluma nobani bani because nayi inkinga esizoyilungisa. I-TV show. I-TV show.
esihlanganisile. Ngase mina ngizokhuluma ngayo, ngizoxoxa ngayo ngoba ngiyibukile isikhathi sami. Yabo. Manje into sesiyibanga kwesinye isikhathi ibuye ingidideke nami, kodwa ngisho ukuthi vele asiboni ngokufana. Nanokuzwa-ke ngeke sizwe ngokufana. Nakho ngizoyikhuluma into ngiyibukile ukuthi angiyikhulume kanje. Vele i-comment section ibe nendlela yayo yokuyibeka nokuyibona lento ebengiyikhuluma, ngiyibuke ngamanye amehlo. Uyabona? Ngiyibuke ngalelo khona. Isuke kwelami khona ihlale kwelinye. Anginayo-ke i-control yalezo zinto, kodwa leyo ukuthi uyalanda, uyankanta, nginayo i-solution for wena. Ukuthi into oyizwa ukuthi awuhambisani nayo, musa ukuyiphoqa. Into nje oyizwayo ukuthi hayi le angihambisani nayo, musa ukuyiphoqa. I-voice awuhambisani, musa ukuyiphoqa. Ngoba uzobuya ulobu usho into eyodwa, eyi kodwa i-voice yakho, kodwa uyankanta, mase nami-ke ngiphatheka kabi ukuthi awukaze ngakuhlukumeza, kodwa ngingaqondile. Ngoba mina ngiqondile konke lokho. Okwami nje ukuthi sixoxe nge-TV show, mase zikhona izinto esifundayo kuzona, ngithi hayi asifundisaneni la. Uma futhi sengibabaza imihlola eyenzakala, hayibo, awumihlola awu. Wekhasimanini, ngisakhumbula indaba yemihlola. Ngicela ukubuza, ukhonani udade noma ubhuti yabo lento eneni esijwayele ukuthi sisho nawe uyitshele noma kuqala unyaka, mhlambe uthi uba yi-beta version of yourself. Yabo lezo zinto lezo, lezi zinto eyi-positive oyishoyo kuwena, ubeke ukuthi uba yilowo muntu. Mase ufike ku-social media ube yibhuli. Cha phela uyabo ikhona leyo nto, lowo moya lowo kaJanuwari. Yabo lo Januwari, uma uthi uJanuwari uqala. Ziqale-ke lezo y'nkulumo nje ukuthi ukhuluma izinto eyi-positive kuwena ukuze ushintshe. Kodwa uvele ube nomoya omubi uma ufika ku-social media. Manje leyo beta version sizoyi-experience kanjani thina? Yazi ukuthi angimlande fresh, khona engibabonile bamabhuli guys. Hey! Yabo lento ye-bullying indlela e-deep ngayo. Ngifisa ngathi ngavele nginithathele laba asebe-right manje. Sebekhuluma ukuthi ngesikhathi ngibhulisha bekunje, bengizizwa kanje. And yimbi leya mizwa leya. Kubi ukuhlala kulela khona. Uyazi leyo nto. Yazi angazi mina noma ngempela kwenzakalani. Ko-beta version of yourself uthini? Uthi le lesiyibona lapha ku-social media isifola kuphi yona, isingena kuphi? Ngoba phela manje ngesikhathi uyishumayeza uyitshela izinto eyi-positive, okusho ukuthi nomoya ozowuphefumula ku-social media u-positive. Omama bey'nsuku zokugcina. Omama bey'nsuku sikhala ngokuthi iy'ngane ziyahlupha. May'hlupha sikhalela othisha. Naba abazali balezi y'ngane ku-social media. Into ebaphethe we-guys angiyazi. Angisakholwa nokuthi balwela umjolo ongawona owabo. Angisakholwa. Konakele nje, angazi ukuthi konakele kuphi, kodwa khona. Ngoba nengane mayiyibhuli esikoleni kuthiwa ayilandelwe ukuze kubone ukuthi yini eyakhe le behavior kulo mntwana engasafuni ukuthi abanye bejabule esikoleni, kodwa lento yakhe afuna ukuthi akhukhumale. Manje-ke omdala una-40 sifuna bani azosiphendulela ukuthi wenziwa yini ubenje? Better version of yourself. Lesingayiboni siyasibona ibhuli. Ufike uJanuwari ey'bhale izinto mhlampe nje uzothi uyaganga lapho ku-social media nibaningi uyimoshele izinto ongazi, ugaxele. Kube khona ithuba elikuphuthile ngoba ubhuli bakho. Kodwa ngempela ngabe kwenzeke njani? Angiyivale-ke le video isiwuqanta lokho. Siyankanta. Ngiyankanta-ke manje, ngiyalanda. Hayi. Hayi uma ngingashawa ngingathini?
Angeke ngisho lutho, ngingakhala nje ukuthi sengishayiwe-ke, ngishayeleni ukukhuluma ngabaseMzumbe, wena ngoba ufuna ukungishaya ubani eMzumbe, nami angazi. Umakhelwane, sizokhuluma ngomakhelwane baseMzumbe namanga. Hawu, ngakhumbula. Bye guys.